Owengumgadi weMamelodi Sundowns uKatlego Mashego unombono wokuthi umdlali wasesiswini uThemba Zwane kufanele aqale yonke imidlalo uma engalimele ndawo. Lo mdlali weBafana Bafana usephume kabili ebhentshini emidlalweni emibili ye-M10 8 selokhu kuqala isizini ka-2024-2025 ngaphansi komqeqeshi uManqoba Mnqithi. Lokhu kusho ukuthi imizuzu yakhe iyaphathwa. Ekhuluma ohlelweni iSport Night Amplified no-Andile Ncube ophethe lolu hlelo, uMashego ukholelwa ukuthi ukwenza kanjalo akukuhle. Ngicabanga ukuthi amaqembu amaningi abebuka iSundowns ibhekene neStellenbosch bebezitshela ukuthi kodwa singaqhudelana naleli qembu, kusho uMashego. Akuyona iSundowns eshelelayo futhi eqinile noma iqembu leSundowns elakha inqwaba yamathuba ngoPeter Shalulile oyingozi noRibeiro Costa ngakolunye uhlangothi, nokuthi sebezozama ukuphatha uZwane bamdlalise kancane kodwa uma edlala uyadansa. uPeter wayesho njalo ukuthi umshini uyadansa, kodwa uma bethi bazomphatha ngazi angene umqeqeshi njengoba bengike ngasho. Angikholelwa kulezi zinto. Uma uZwane ewumqemane ehlezi ebhentshini akukuhle, udinga ukuqala ngaphandle kokuthi elimele noma ethi ukhathele. Noma kunjalo kodwa uma umshini edlala iSundowns ibukeka ihlukile iba ingozi kakhulu, njengoba uMnqithi esekubeke kwacaca ukuthi uzokwenza izinguquko ezimbalwa ngendlela iSundowns edlala ngayo kule sizini. uMashego ukholelwa ukuthi lokhu ngeke kumtholela isikhathi esengeziwe sokucasula ubuholi beqembu. iSundowns iyiqembu elikhulu, abalandeli balindele ukuthi iqembu liwine yonke imidlalo futhi angisho ukuthi bazithele ngabandayo, kodwa manje sekubukeka sengathi bazoya emidlalweni bengazi noma bazowina yini noma cha. ngoLwesithathu kube isibonelo esihle salokho ngoba iStellenbosch yayizobhekana neSundowns noma ngabe yini ababeyenza. iStellenbosch sasibabambe phansi, ngakho-ke angazi noma kufanele sinike umqeqeshi uManqoba umusa wokuba abe nemidlalo embalwa ngaphansi kwebhande lakhe bese siqala sithi manje sidinga ukubona imiphumela. Angicabanga ukuthi iSundowns iyiqembu elinjalo futhi ngicabanga ukuthi abantu abaphethe iSundowns balindele ukuthi bawine noma ngabe umqeqeshi unesikhathi esingakanani ekhona.